Sibingelele sikwamukele kule channel sicela isiqiniseko ukuthi uqinisela usubscribe button ukuzoyithola eshisa indaba. Amalungu omkhonto wesizwe aligubhe ngendlela engajwayelekile usuku lokuzalwa laloyo ngumongameli wakuleli okusengumongameli weqembu lomkhonto wesizwe party umnumzane Jacob Zuma. Lamalunga MK party akuphi usuku lokuzalwa ngokuthi ahamba ayokwenza i-birthday party lapha-ke eZamazulu Old Age Home Center, lapho-ke khona-ke ephinde anikela khona ngokudla ekhaya labadala. Agcina ngokunikela ngokudla kuleli khaya labadala abebephathele ngisho nezipho lapho khona ebebanikeza amalungu omkhonto wesizwe nabantu abadala. Bathi bakujabulele kakhulu ukuthi bahlangane, kanti nabantu abadala bakule ndawo bakhombisa ukujabulela kakhulu ukufika komkhonto wesizwe ukuzogubha nabo usuku lokuzala. Abanye abantu abadala bebesho nokusho ukuthi-ke bebengazi nokuthi umsholozi namhlanje uyazala. Abantu abadala bakule ndawo bebejabule kakhulu ukubona amalungu omkhonto wesizwe bavakashele. Bathe amalungu omkhonto wesizwe zihamba kwaqhuma isililo kwabanye babantu abadala, bathi bantu abami ukube kuya ngathi ngabe nihleli nathi akwazi kwamnandi ukuba nani. Abaqinisekisile abantu abadala ukuthi-ke bazophuma ngobuningi babo ngomhla ka-29 kuMeyi bayobheka umongameli abamkholelwayo ukuthi uyena umongameli wabantu.